Okay, sibuye nenye ingoma-ke manje engivele ngayicosha la ku-Facebook kwi-timeline ngi-scroll nje. Ngiyabona abantu bayaphithizela la baxabana, abanye baphosta bathi bona ngeke baphendule ngoba badiswa ngolayini abambalwa. Ngiyayibuza ukuthi hawu manini manje sekune-diss track ephumile? Hawu, ngiyathi ngiyabheka la ngoba vele amaphosti omuntu engijwayele ukuthi mhlawumbe akhomente kumina nami ngikhomente kuyena anokuvela nje. Ngiyabona so uHlupha Zafe bephefoma lapha kwi-Rap Effect. Ngibona isithombe esisha. Angithi sengisibuke kahle lesi sithombe lesi. Hawu kanti siyingoma lesi sithombe. Sino-play ngasiciphaza lesi sithombe lesi. Hawu. Ingoma kanti le yazini. Angivele ngiyi-download-e ngingaze nje ngizwe lento abantu abayizwile eyenza ukuthi abantu baphithizele kanje. Ngiyilalele for the first time la khona ngizo-react-a kuyona kahle ngizwa for the first time ngingabi nale-influence yokuthi oh ngibonile obani kumele abekhuluma ukuthi ngifuna ukuzwa ukuthi yini eyenza kuphithizele kanje. Okay, ake sizwe ukuthi abantu basanganiswa yini bengafuni ukungena e-studio barephe. Dang. Yeah, should repeat there. What? Ain't nothing to fuck with. Dope off ain't nothing to fuck with. Okay. Product yourself, Sing lapana. Manning fuhleleke. Fuck with. Product yourself, Products are separate. Mane ngifuhleleke angashintshi ngisawuyena lo mlobo abathi uvelele ugula kwami uyakuthanda nawe ufisa ngikuthelele bangisomiso okubiwizi mayifuna amanzi umkelele ngeke nqondo amabhujwa ngiyafunga nanginofuna but mase sipitha ngiyamhlula vele umuntu wensushi mina ngikasi kakhulu ngiyanquma ungasondeli uzikati imali izalala yaphuka nawo who the fuck is Lord Script ake sithembe ukuthi uflow kahle since negama elirhyma noTomfish mina nilele khalela wonke umuntu ke ama ngibuka ngazodlala nini ngeke nqonywa amabhujwa ngiyafunga nangithanda ngizwa ngamabhujwa bafethu niyayivuma loo nto leyo niyavuma ukuthi namabhujwa bafethu uShlupha Zafe futhi namabhujwa uhleleke angashintshi ngisawuyena ngesanda lendlela engingelwa ngakhona la Mane ngifuhleleke angashintshi ngisawuyena lo mlobo abathi uvelele ugula kwami uyakuthanda nawe ufisa ngikuthelele bangisomiso okubiwizi mayifuna amanzi umkelele ngala nini ngeke nqonywa amabhujwa ngiyafunga nanginofinox unethaka but mase sipitha ngiyamhlula vele umuntu wensushi mina ngikasi kakhulu ngiyanquma ungasondeli uzikati imali izalala yaphuka nawo who the fuck is Lord Script Bofinox bafethu siyazi nihlezi niposta nihlezi ni-analyze izinto nihlezi ninama-opinion ngezinto ezenzakalayo. This time around sicela ukuba nama-opinion ngani, phendulani, rephani, ungachazi. Mubaliwe ungachazi, rapper. Hawu. Ahlembu. Misokubiwizi mayifuna amanzi umkelele ngazodlala nini ngeke nqonywa amabhujwa ngiyafunga nanginofinox unethaka but mase sipitha ngiyamhlula vele umuntu wensushi mina ngikasi kakhulu ngiyanquma ungasondeli uzikati imali izalala yaphuka nawo who the fuck is Lord Script ake sithembe ukuthi uflow kahle since negama elirhyma imali lento engiyishilo iyinkinga lana-ke ekutheni abantu abanjengo-Lord Script I'm not sure noma bona basemngceleni wokuthi bahlale phansi nje bathi oke manje ndekati ngiyanquma-ke manje kodwa futhi ngakujabulela ukuthi basiprove njengabantu aba-wrong ukuthi asibabuki bene-potential yokukwenza lokho ngayinto e-interesting kakhulu yazi mhlawumbe uma bethola isikhathi uma ukuthi babhizi kakhulu ngoba ngesazi mhlawumbe abantu babhizi fethu yabo eish khona ukuba busy fethu sesubhizi yabo busy yabo kodwa ya emva kokuthi ube busy-ke ukhumbule ukuthi la mawuthi uyarapha uyi-rapper unless mhlawumbe ukuthi hayi mhlawumbe ikhasi switch okay asibuye size la seyini Hlupha Zafe kakhulu ngiyanquma ungasondeli
cause ikati imali izala liyaphuka now. Who the fuck is Lord Script? Ake sithembe ukuthi uflowa kahle since negama elirhyma no-Tom Fish. Nina Tom Fish. nidlala ubuthongo nisepusheni lento engiyenzayo Khona ezinye izinto engingazazi. Mhlawumbe nizongi-enlightha lapho ukuthi yini uNtom Fish noma uNton Fish noma angazi. Ton Fish noma angazi ukuthi yini leyo kodwa-ke isanda kamnandi-ke yini Lord Script Stone Fish. Yeah, isho uthini lo Shandisi Buffet there? Stone Fish, Lord Script Stone Fish. Yini i-Stone Fish mhlampe noma uyisho mhlampe igama lesingisi mhlampe alisho la sound sasizulu like. Mina ngiyazi Shandisi kanjalo kodwa-ke phela ngazi yonke into. Aningitshele lapho ama-comment lapho comment lapho ungitshena ukuthi yini i-Stone Fish. Seni ngiyanquma ungasondeli cause ikati imali izala liyaphuka now. Who the fuck is Lord Script? Ake sithembe ukuthi uflowa kahle since negama elirhyma no-Tom Fish. Nina nilele nidlala ubuthongo nisepusheni lento engiyenzayo ukunivusa ngikhipha no-Anze Ngubeni. UBonhas uthatha Landela walayini wa-Anze Ngubeni. Lento engiyenzayo ukunivusa. Hey, that's dope. nidlala ubuthongo nisepusheni lento engiyenzayo ukunivusa ngikhipha no-Anze Ngubeni. Oh, qale kube khona i-setup uqazi before asho kanjalo. Wow, that's dope. Yabona-ke sekuprove-ka lana-ke ku-battle rapper ukuthi uyayisetha up lento before uyisho. That's dope. since negama elirhyma no-Tom Fish. Nina nilele nidlala ubuthongo nisepusheni lento engiyenzayo ukunivusa ngikhipha no-Anze Ngubeni. UBonhas luthatha ama-chance cause uyazi ngibele in the ass and kuyamhlula ukulapha ama-piles. Let me cut the story short. Hawu bhekisithi uhasla manje bethu. Hawu. Enze njani ukuhasla manje mfethu? Atshena oyedwa mfethu akudisele wena noma enze njani manje uhasla mfethu mfethu. Oh, le mpahla le ngenzeka kodwa ukuthi-ke isukela ekutheni. Yabona njengoba laphana kwi-Rap Effects. Kuyona lesithombe vele sasifakile kwese-Rap Effect. Oh yeah. I-influence isukela sekutheni uhlaphazisa nje abantu abonayo ukuthi vele basazoba sendleleni yakhe njengoba zikhipha manje kwi-squad edition yabo. So abantu abona ukuthi bakule team nakuba manje ukuyiphi i-team ngoba manje phela la usebale uBonhas wabala uPhinox. Abantu engicabanga ukuthi labo bawo Captain yeah, Captain. Ibo beyikwadi lezo. Ubona bahlunga ikwadi. So omunye umuntu engimaziyo khona lapho uNjinga. So ngenzeka mhlawumbe ukuthi udlalela i-team yaNjinga noma okay asizwe. Tshela uphindise this time akahambe neyiwinayo. MPU yamhlula ukulapha ama-piles. Let me cut the story short nami ngisike kwejikayo. Tshela uphindise this time akahambe neyiwinayo. MPU Celestial abezwa ngamasoso sogqoka nazo Hey, zakho khalela wonke umuntu. Yebo mfethu angazi kuzomela ngempela-ke niphendule ngoba manje akekho ezothini hayi vele kushiwo kobani. Ngizwa ngathi impela zikhala kona impela wonke umuntu impela. Ingako nje kunje. Ingako la kwi-news feed yami i-algorithm ingenze ngagcina sengithola le ngoma. Phendulani-ke. Yabona-ke into ezokwenzakala ngokhathi uphendula uzongena kule algorithm ukuthi vele bubaliwe. Nayo ingoma yakho ngizoreacta kuyona. I promise. Ungimenshini uma ukuthi kanjani. Ngifuna ukuzwa ukuthi emva kokuthi asuse lo msindo lo ongenze ngafuna ukuzwa ukuthi yini le ayishona kule ngoma le nenza niposte kanje, comment kanje, share kanje. Uthini wena? Ngoba phela senibaningi nibaliwe la ngazi ukuthi sawu half le ngoma. Asiqhubeke sisi. Let me cut the
story short nami ngisike kwejikayo tshela chance cause uyazi ngipen in the ass and ngiyamhlula ukulapha ama-piles let me cut the story short nami ngisike kwejikayo tshela uphindise this time akahambe neyiwinayo MTU Celestial abezo ngamasoso sogqoka nazo iy'ta zakho mnazaretha kamadola ngithi umiya ubukisizi ngibapintshele Ima-ke into ade ngisho yabona omunye umuntu phela okapteni uMadola yena ngakuphi kanti mfethu lo mshitsi awucommente lapho ucabanga ukuthi wena mhlawumbe yini-ke le yazama ukuthi mhlawumbe-ke siyibone la mhlawumbe uzama ukutshengisa ukuthi noma ngabe thiwa ubani upikwe ubani noma ngabe thiwa impikwa ubani or mhlawumbe yena njengoba ade waperforma bekade engaperformi ngoba e-under ischeme. Kodwa-ke uthi methi sizonigqoka uchaza ukuthi labantu badisa sakubapromise ukuthi nizoba nenkinga against thina mase siqhathiwe. Izwakala kanjalo le message yakhe. So manje umbuzo enginawo ukuthi yena ungakuphi? Awupress u-like lapho. Awupress usubscribe lapho. Comment lapho ungitshela zona ucabanga kanjani. Siqhubeke. Zakho mnazaretha kamadola ngithi umiya ubokisizi ngibapintshele efonini Hayibo. ngibaphinisele esikoleni uzothi uba This shit is dope. This shit is dope. Okay, asibuyele emumva ngazo sibe no-disconnect. Uthini lana mfethu lo? eyiwinayo MTU Celestial abezo ngamasoso sogqoka nazo iy'ta zakho mnazaretha kamadola ngithi umiya ubokisizi Lo line angunakangwa. Oh shit. Ublind lo line lo njengoba uMadola umfundisi eqoka leli jazi lakhe eliney'ta. Since ukapteni mawukuthi uzobheka abantu abaya uyayibamba siqhubeke. esikoleni uzothi uba ungenza nje esimeni yakho mabebuza obutshele ekhoneni uphi ngibaphinisele esikoleni uzothi uba ungenza nje esimeni Hayi. Amabhazi ashisa la. Amabhazi ashisa ngempela la mfethu. Uzwile ukuthi utheni lapha? Uthe OBE. Waqeda mention isikole. ngibapintshele ekhoneni ophi ngibaphinisele esikoleni uzothi uba ungenza nje esimeni yakho mabebuza ophethe isicoco sokuloba nedilozi lapha esura singayabhafopana noma ubani babefuna hasla mbuso nyana wakho ngiyakuletula Ukuhlaza wemuntu, ukuhlaza. Hayibo. Ulithatha uphi manje? Usamkhumule manini. Hawu, kahle wena wehlupha zafu uthini manje uthini? Hawu. nedilozi lapha esura singayabhafopana noma ubani babefuna hasla mbuso nyana wakho ngiyakuletula Wazi wavelelwa ubonus bezempahla le. Isho ayekho ngempela ke ngasethimeni yakhe. Noma mhlawumbe asididisa. Wehlupha zafu. Yamswa. Mhlawumbe wenzela ukuthi sicabanga ukuthi ayekho ngakubona. So wasevelela ngako ubonus la. nedilozi lapha esura singayabhafopana noma ubani babefuna hasla mbuso nyana wakho ngiyakuletula ngimonster angijikelezi ngiza kunina angilokhe ngizungeza ibhasi cause angiyona ijipa script ngiyabhalisa balibele ukubalisa thenganama-anda amasha cause ngiyabona la madida yadabulisa la ikhakha mduduzo uyaphapha kwi-flip-flop ibiza ngomzulu phaqa isenza inkalakatha bathi itimbi yakhe iyaluza yikho ifuture kamduduzo ishabalala ihope yabona ukuthi ngayinquma ngusole kamntakwena inkosi obakhuleke zethule nophakeme Ekubhaliwe la. Delivery futhi uyayibona ukuthi consistent. Iza kanje. Awukho la ngazi ukuthi khona kuyakhathala. libuso rhuti iforum ikhathele laba sibabambe nge-ayini ithoya bishwabene i-best sense iphenduka i-graveyard uhahluneta eningi umfundo bashaya Ipeni amakhanda ngenhla ke manje. Yabona ke manje
usabhala ngenye indlela unpredictable kakhulu manje uhlupha zayo. Yabo mina kade vele ngamvuma nje nginento eyisipani naye engisabhehle kanje because ngiyayihlonipha indlela abhala ngayo, but I think inyiwe kakhulu-ke manje indlela a-construct-a ngakhona olayini bakhe, indlela abamisa ngakhona. Awukwazi ukuba ne-sure ukuthi lo layini uzophela kanjani njengoba uqala kanje. And usho lento ayishoyo futhi ngisho ngaba uwuzi ukuthi wena usewenze waba ne-meaning ewu-2. Ngiyayi-respect kakhulu-ke indlela yokubhala kanjalo mina, uphinde futhi uzosounda nice. Ngiyayithanda indlela yokubhala kanjalo. Ngiyayi-respect, ngiyayiphakamisela kakhulu. Asizwe kodwa ukuthi thina abantu abadiswa bangaze bathi mina la ngiyamgesa-ke manje. Cha, ngincoma nje iskill sokwenza. inkosi obayedwa khuleke zethule nophakeme wenyama iqhokela ibuso rhunti iforum ikhathele laba sibabambe nge-ayini ithoya bishwabene i-best sense iphenduka i-graveyard uhahluna etayiningi umfundo bashaya amakhanda ka-grade r nobabili nomdu ephenini nilete skill yakujampisa nesita sakho member yasezisistil Ngiyela hoke nje. Andikhala kamnandi kakhulu-ke nempahla futhi yazi. Blind. Wacala nje ukuze into eyibhumpe emnandi ngale ndlela like nje ongayidlala uyiphinde because le mpahla le i-blind, impahla leyacika yabo, ayikho yinde futhi kakhulu yabo. Ya ngiyayiphakamisela-ke le mpahla le bafethu ningenze ngathi aniyizwanga ngoba mina njengoba ngize ngayizwa ngafuna ukwenza i-reaction video yayo. It's because ngibonile lapha nipost. Bone nini? Ngibone niposta laphana ngase ngilandele ukuthi hawu lama-post eni abukeka ngazi ukuthi niya-complain-a or nethini nangeke niy'bandakanye entweni yokuthi nibalwe entweni. Sengifuna ukwazi ukuthi yini le manje. Uma ngithi ngiyalandela, hawu lento engitshengisa isithombe kanti ingoma. And then sengiyathola-ke manje njengoba sengiyilalela manje. Wena ucabangani ngale mpahla le? Ngicabanga ukuthi abafethu funa bayinake i-worth it. Noma mhlawumbe sengiyamhypa nje umshida ngoba nawo ngifuna ukuthi hhayi kube ukuthi kuyaphendulwana phinde ngi-react-a kwenye ividiyo yomunye kanjalo kanjalo. Mina ngiyapromise ukuthi ozoyikhipha ngizo-react-a kuyona, ngizoyi-check-a ungi-mention-e lapho or ungitag on the original post. Uma uthanda ungangisendela as an exclusive, mina ngibatshene kuqala abantu ukuthi lo fethu lo uthi uzophendula fethu iyeza ngalolu suku. Ngibatshene mina la abantu silindele ividiyo yakho cause into ezoshukumisa kamnandi leyo fethu ukuyi-challenge-a ebantwini cause sometimes siyarepha, siyakuthanda ukurepha, siyazazi ukuthi sinswempu sivunyiwe, asidingi nanokuthi futhi size sivunywe. But ayisekho leya nto le egqugquzelayo ukuthi ngizorephelani, ngizorepha ngithini, ngizothi nginswempu bazi ukuthi nginswempu. Why ngizola ngi-emphasize lokho? But uma kunomuntu oku-challenge-ayo lokho, then you have a reason now to flex. Udlale ngeskill onaso vele sokuthi you can prove ukuthi udope to yourself. Ngoba uma ungenayo inspiration ugcina kuba i-idea la ekhanda. Mase kuginqika i-beats manje la unothando lokuthi uyenze lento but kade wagcina ukuthi uyenze cause i-inspiration kade yalahleka yabo. Right now umuntu menza kanje ngomen lo muntu lo usuke ekucabangile, somehow usuke eku-respect-a, usuke ikhona into ngawe ayibona engayibhenefitha ukuthi yena akumenshine or nibe mentioned amagameni amenshiniwe entweni eyi-one. Njengokuthi yena nje ingoma eyakhe isibhalwe ukuthi udisa wena or phakathi kunama-lyrics anegama lakho, which means somehow ubona i-value ekutheni igama lakho alisebenzise. Yabo, noma bethiwa mhlawumbe bekade engakwazi before manje kodwa useyakwazi. Mhlawumbe ukwaze ngawo ukuthi uyamdisa. Mhlawumbe usefike to a timeline stage or i-phase yento ayenzayo lese
esebona kunga beneficial ukuthi afocus nasekutheni a-entertain into enjengokuthi abantu babuye badise. Okay, mina nginazo leso strength sokudisa vele because nami I'm a competitive artist, but right now sengiyazi nginama-targets nabantu vele ekuyibona abanginike isizathu sokuthi ngingathi mekuthiwa ngiyadisa or ngidefend umuntu ukuthi ngiyadiswa, ukhona umuntu oseke wangidisa. So the message is directed to u-action sowakwenzeka towards mina. Loko sekuyi-example eyenziwa ngumuntu njengokuthi nje la kule ngoma ngeke uze uthi wena unaso isizathu sokuthi ungadisa umuntu, wazi ukuthi uke wadiswa wena ngomeni. Uqonda ukuthini? Uchaza ukuthi lo muntu okudisile yena uyamsaba, but ngelinye ilanga ungakujabulela nje ukuthi ukuveza ukuthi wena ngeke uyizigama lakho nje umuntu alixhaphaze. Why ungenzi example ngalo muntu omazi ukuthi uya-exista? Ukwenza example ngayo ukuthi wena specifically you dissed me. So right now I am ready to prove that igama lami akulona lokunwayiseni. And that's where umenza iplatform umuntu wakhona yena ebeyitshena ukuthi mhlawumbe hayi umnike attention ngoba ubhorekile kanti no, you always wanted isizathu sokuthi ngelinye ilanga nje uyidisa lo muntu ngoba manje vele kube nokujwayeleka kabi, or uma ukwenzeka kuba nokujwayeleka kabi phambilini wayenza i-example ngomuntu owevele naleyo energy leyo ukuthi ufuna ukuthi wena ube challenged, uprove ukuthi uyiyona ngempela lento osuyiyona, or le aura le kubuya ngathi unayo unawo ngempela yini. Because abantu sometimes bathi uyayitshena or bathi basho izinto ey'different ngawo, bekwazi from the distance, yabo. So kuthiwa kuyi-aura yakho le, somehow bafuna ukuyi-challenge, babone ukuthi ngempela njengoba ngazi ukuthi wena like you-attractive when it comes to lento oyenzayo. Is it because uyenza ngoba inswembo, or it's just mhlampe khona amanye ama-boosting powers akhona akwenza ukuthi kuze kube ngazi ukuthi unswembo? So lapho sebefuna ukuthi uprove ngempela ukuthi you are what you say you are and you are what you look like. Yeah. Mina ngithi kusazohleka. I'm out Sekalini TV, press subscribe, comment lapho, press like. Uwona ozokwenza ukuthi le video le abantu bayibone njengoba nami ngibone le video ngireacta kuyona. Clippers of out of 10 ngiyayinika u-6, 6.5 kuyela la ko-7. Imnandi le mpahla le, mhlawumbe ngayipha u-7 nje ogcwele, ya ngithi nje ya imnandi. I wish uvele wayidedela ngevidiyo nje, kuthiwa ngabe ividiyo ebeyiclip nje, avele ayidedele nje ngevidiyo ayidedele ku-YouTube. Bafethu asigroweni ama-YouTube channels ethu. Until next video, yeah, subscribe lapho. I'm out.